Ngiphinde nginamukele ngenzakethu kuyona i-channel uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe lana ke bafowethu udaba oluthinta ke lo owaqinya ke indodana yakhe ekuthiwa ke uye wagwetshwa ke udili kajele kuthiwa ke uye wagexatshezwa ke sona ke lesigwebo sawo ke udili kajele wesilisa owalahlwa yicala ke lokubulala indodana yakhe ngokuyiqinya ke ngentambo ke yesikhindi ke sayo. uSandile Shizi kuvela ukuthi wabulala ke indodana yakhe esigamekweni ke esenzeka lapha ke ngoJanuary wangonyaka ka2023 khona ke endaweni yasePinetown. Inkantolo ke yesifunda sasePinetown imgwebe ke udile kajele uShizi ke ngesenzo sakhe ke esichaze njengokuthi ke sinonya ke olukhulu ke ngendlela eyisimanga. Ngesikhathi ke leli cala ke lisesigabeni ke sokuqulwa kwahlaluka ke ukuthi ke uShizi ngemuva ke kokuba ke eseyibulele indodana yakhe wabe ke eseshayela ke ucingo ke unina wayo okuyena ke unkosazana lapha ke uNonhlanhla wakwaSibisi ke embiza ke ukuba ke azothatha ke isidumbu sendodana yakhe. Kuthiwa ke wamtshela ukuthi ke kumele aphuthume ke ukuze ke isidumbu sendodana ke singeke size sidliwe ke yizilwane. Umbuso ke ngomlomo lapha ke umshushisi uRowan Souls unxuse inkantolo ukuba ke ingalenzi ke iphutha ke lokuba ke ichezuke ke kwisigwebo ke esibekiwe sika dili kajele ke ebantwini abasuke benze amacala ke alolu hlobo. uSouls utshele ke inkantolo ukuthi ke kumele noma ke kumele ukona ke lapha ke kukaShizi ikubhekisise ke ngendlela ke ebanzi noma ke ngeso elibanzi. Uthe ke okwenziwe uShizi kudweba ke isithombe ke esobala ke sokuthi abantwana ke abaphephile ke noma ke kangakanani ke eNingizimu Afrika. Uthi ke lapha ke ngokujwayelekile abazali kumele ke kube umsebenzi wabo ke ukunakekela ke kanye nokuvikela ke abantwana babo, kodwa ke uShizi yena wenze okuhlukile ke kunaloko echaza lapha ke noma ke ukuchaza yona ke inkantolo. Imanje ke lapha ke umuntu kayise Khumalo ithe ikholwa ke ukuthi ke isimilo sikaShizi ke akulula ukuba ke singahlunyeleliswa ke. Ithe kunobufakazi ke lapha ke obuthulelwa ke inkantolo ke obuqinisekisa ukuthi ke umufi lapha ke wabulawa ngokuqinywa ke ngayo intambo. Unina kamufi uthe uyabonga ukuthola ke lapha ke ubulungiswa ke obenziwe iyona ke inkantolo. Ngani zakwethu bisicela ukuze ukuphawula kwakho ke ngalolu daba kuyona ke i-comment section ngezansi.